Webafowethu emlandweni omkhulu kaMaskandi uLimit naye usephakathi. Lokho sekushiso uSpotify ke lapha ngemva kokukhipha imiphumela efana nale ayiteteleke izolo ke lapha ke ntambama enkundleni kezokuxhumana ke uveza ngokusobala ke ukuthi ungowesibili kubaculi ke bakaMaskandi ke abawunombolo 1 ke ey'ngomeni ezithi mayifika zinosuku olulodwa vo zikwazi ukuhlanganisa 100,000 K ke lapha ke ku-Spotify ke wama-streams. Lento bafowethu ke iwumlando omkhulu, siyazi ukuthi unombolo 1 wethu ke kuseyena umthandeni ke njengoba ke uLimit ke ekwazile ukuthi ajoyine ke umthandeni ebonombolo 2 ke lapha ke. Lento bafowethu iwumlando omkhulu, sikhumbula masikhuluma ngoLimit ke sikhuluma ngensizwa ke esencane ke ephinde ibe sencane endimeni kodwa ke enengoma enkulu kakhulu ke endimeni kaMaskandi ke. Ungomunye ke wabaculi ke abakhiphile futhi naye ke ubonakala umculo wakhe uhamba kahle kakhulu ke lapha ke enkundleni noma ke online ke lapha ke kakhulukazi ku YouTube ke nakwamanye ke ama platform njengabo ke Spotify ke lapha ke. Asazi ke bafowethu seyijoyine ke inkunzi ke enkulu ke koMaskandi njengoba ke ebonakala ke endaweni ezifana nalezi. Siyazi ke ukuthi umthandeni ke ugijima phambili phinde futhi ke azilandele yena ngezinye futhi izingoma zakhe. Asazi bafowethu na ke sikuthatha sikubeke njengoba kunjalo ngicela sidibane kwezinye.